And then uma ngilaphayana ngagcina ngithatha ama-drugs because ngangenzela ukuthi ngizibe lento eyenzakalayo kumina. Mangithatha lama-drugs-ke akuzange kube lula yabo njengasekuqaleni ukuthi ade ngithola imali ngihamba ngekhaya. Mase kwenzeka mhlambe ngi-end up nami ngithola ukuthi imali sengidlile mhlambe sengisele nalowo 50 rand ukuthi ngikwazi ukugibela nokuthi ngifike ekhaya ngikwazi ukuthi ngithengise ukuthi lengane zami zidle onalelo gabishi. Ukuhamba kwesikhathi yangishaya lento yama-drugs manje kwacaca ukuthi asengingenile ama-drugs sengiyabambezeleka sekune delay makufika uclient othi mina ufuna umuntu obhemayo uzongithatha ngithathela leso sikhathi esincane engikhokhele leyo mali esivumelene ngayo. Mase ke siyahlala ubusuku bonke nalo client manje ngoba phela ngithi uyangibhemisa sengiyabhema. So ngagcina nje impilo yami ingabi right, ngagcina sengigula ngiba HIV positive. Kodwa into eyenzeka ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo emgaqweni ngaphandle kokuthi uyama nje udayise. Sorry ngani ukuphazamisa. I-HIV uyithola kanjani? I-HIV phela uyithola ngokuthi manje sekunama client afika kuwena athi ngino 500 angifuni condom. So musu uyacabanga ukuthi 500 akayifuni condom vela ngibona umuntu yabo and then awuthi ngifake yabo. So usakhumbula ukuthi mhlambe in one of your clients ubani mhlambe wak infector noma awukhumbuli because you can't keep track ngoba baningi? No, angisakwazi ukuthi ngingathi iclient ethile ngoba la emgaqweni njengoba kunama client kunosikhotheni futhi at the same time yabo. Labo sikhotheni abake bathi bayakuthanda bazokugada lapho ke uyakhokha ngoba phela kufanele ukuthi umthengele yonke into ayidingayo akasebenza usebenza wena yabo. So u-HIV ngeke ngize ngazi ukuthi ngawuthola kuphi yabo ngaleso simo esinjalo. Akuzange kuze kube lula ke. Akuzange kuze kube lula, ziningi izinto ezazenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uthenga umuntu uhamba nawe kanti ushiya abanye abantu ngemuva. Manifika lapha yana ufika mhlawumbe abantu bawu5. Mana uhamba nawe uyakuthenga la khokhela imali ungene emotweni sime emgaqweni asinayo indawo indoor esisebenzela kuyona uclient uyakuthatha nje niye noma ikuphilani yakhona noma kusendaweni yakhe kwakungekho safety kakhulu. Ziningi izinto ezazenzeka ngoba okwenzeka umuntu azokuthenga kanti ushiya abanye abantu ngemuva mhlawumbe ushiya abantu abawu4 yena okwa5. Uma ufika lapha yana ufika uthola ukuthi abantu ba5. I remember nje kunesigameko la engathengwa khona mhlawumbe ngase nguphethe mhlawumbe u1000 nemali because mengithengwa kakhulu emgaqweni yabo. Mengithi mhlawumbe mengabe ngifike ngo6 kushaya u10 senginalo 1000. 1000 mase imali ngaleso sikhathi ngoba kwakucharge u50 rand umuntu i-short time. Okay, i-round eyodwa u50 rand. And kunalabantu abakhokha kakhulu mhlawumbe uthola ukuthi umuntu useyak-edela imali yakhe ngokuthi wenze kahle umsebenzi. Izinto ezinjengalezo nama regular akho mhlawumbe asekunikeza imali ethe xaxa. And then isigameko engasoze ngasikhohlwa leso ngoba si-involve amaphoyisa kodwa amaphoyisa angazange akwazi ukungisiza. Mangithathwa ileli client lingise eBhishi mangifika lapha eBhishi khona abanye abantu yabo. Angibaboni libafihli lesikhathi ngithi ngiyaqala nje senza umsebenzi. Babe besi-attack labantu kumina kwaba like siya attackwa la sinaleli client because laba nokungikhulumela ukuthi hayi ningamshayi intombazane right le bra kodwa ngalesikhathi sebengisusa ngaphambili evenini lesasikuyona beyongifaka ngemuva kwicanopy ngabona ukuthi bonke labantu bayahambisana bayazana. Kwaba ukuthi ke bafuna le mali engikhokhelwe lo client kanti lucky lesikhathi sebengihlohloloza bezongifaka la ngemuva kwicanopy ngayithatha yonke le mali 8000 nemali ngayifaka kulento eyithaye nezimbobo lengathi umata kwimoto eyivan ngayifaka la ngaphansi esihlalweni yabo le rubber lemnyama ngayishutheka lapho ngase ngisala nale engikhokhelwe ngoba ngiyabona ukuthi sithubile vele bazoyifuna. Mabefuna imali kubo ukuthi anginayo imali ngibanika le enginayo bese kuthiwa aqala egarage kuqala kuyothenga utshwala. Basali laba abanye khamba bawu2 ngalesikhathi behamba laba bawu2 segarage mina ngiphakathi vele emotweni. Sihlangane nentombazane yomdabu wasendiya bayilift le ntombazane iya hike amakhalathi lawo. Mase le ntombazane izofakwa ngaphambili ku driver mase kuthiwa mina ngehle sizohlala nalo ekade sihleli naye sobathathu ngaphambili evenini sizohlala ngemuva.
sifike egarage behle laba intombazana akaboni ukuthi kwenzakalani la behle laba bayothenga ehle lo ngemuva ayothenga ngaphakathi egarage asala udrive ulibe lokukhuluma nale ntombazana lesikhathi ehambile lo enginaye la ngemuva ngizama ukuyivula ivan yabo ngizama ukuyivula ivan ivele ivuleke ivan ngivele ngigqume angigqokile ngezansi nginaked ngisale ngephenti nje netop bangiphumulile ngisalapha ngivele ngihayize ngimemeze lapho kanti nansi iveni yamaphoyisa khona lapha egarage ibingithatha iveni yamaphoyisa ibiqoqa nalabafana ibisihamba nathi okwenzeka kwababhlungu kakhulu engasoze ngakhohlwa ukuthi amaphoyisa into ayenza afika athi bethe uzokhokhela malini lo muntu ngathi mina sizongikhokhela 50 rand kwathiwa mnika u50 rand wakhe wanginikeza u50 rand wami ahamba nalo muntu angazi ukuthi ayomchaja malini kodwa yayinkulu imali abamchajayo ngoba babemsabisa abamtshela nanokuthi uyazi ukuthi ungakhotshwa iminyaka emingangale icala lenzayo angazi bakhokhelwa malini ezinye zezigameko ezenzeka lezo emgaqweni engasoze ngayikhohlwa nokusinda kwami ukuthi ngingarepheki ukuthi bacabanga ukuthi abayigarage iqala kuningi nje engakusho okwenzakalayo ngoba nabo labo sikhotheni mengabe ufika la awushela uyatshelwa nje ukuthi wena uzoba umuntu wami so ungena choice uyamfuna umfuni kodwa mayese kukhombile kube ukuthi izwi lakhe aliphikiswa sorry ma labo sikhotheni ukhuluma ngegenge ngamaphare ehamba ithinta imigqomo noma khona abantu bakhona thizeni nje no abantu bakhona nje thizeni abakhona emgaqweni amaphara engakabi khona ngoba iwunga engakabi khona uyigebengu nje zala emgaqweni yabo futhi engabhemi ma drugs abanye bayibhemela ugwayi nje abanye bayibhemela insangu igebengu nje zala emgaqweni ezisebenza ngabantu besifazana abaphantayo yabo so nakhona kunenkinga ke ngoba baneyintombi zabo abanye banoma bengane uthola ukuthi usuyagwazwa la uthola ukuthi usuyahlaselwa khona la and nalo muntu vela umthandi ukushele ngenkani ulimali mawulimala mhlambe uvikeleke mawuvikeleka ngokuthi yena uyakulwela ngaba nenhlanhla ke ukuthi ngithole mina owayengilwela owayengafuni ukuthi ngithinto wagcine ehlukanisa nanokuthi uthanda mina uyamiyeka uma wengane ngaphepha kanjalo ukuthi izinto eziningi ingenzeki kumina ngalowo muntu mangithatha ama drugs ke impilo yathanda kuba nzima ke nginokudedengu ekwase kukhona ukuthi izinto sengizenza noma kanjani but uthando labantana bami alizange lize liphele sengikubona lawo ma drugs ngangenza sure ukuthi noma imali sengidlile kodwa nginayo imali yokuthi ngifike ekhaya ngikherisa ingane zesikoleni ngiphinde futhi ngithenge noma ilelo kabishi badle nalolo phuthu naleso sinkwa ngangenza sure ukuthi lokho kuyenzeka okunye futhi okwakwenzeka ukuthi emgaqweni sasifila njengabantu esingeke size sikwazi ukubikela umuntu makukhona into eyenzakalayo kuthina because into esasiyenza sasazi ukuthi yihlazo ukudayisa ngomzimba nje kwakuyihlazo into ongakwazi ukuyishare nanoma inobani ngisho umngane wakho okhule nayo ongakazi ukuyishare nayo uma engayenzi leyo nto so kuningi okwakwenzeka ungeke uzuye efront ufike ukuthi sengenziwe ukuthi mlali kuthatha iphoyisa lihambe nawe lifike lenze noma yini kuwena lilalele nawe liqede lapho likudedele kungabi lutho nje futhi ungayiboni into ewrong ngoba phela vele iphoyisa angithi yabo mhlambe ngesinye isikhathi bakuthathe bakufake evenini bashonise ko Blue Lagoon basiphushe basasingene phakathi emanzini nezingubo esigqokile baphinde bashiye lapho yabo so kuningi okwakwenzeka okwenza ukuthi impilo zethu zibe kwi risk but sasingakwazi ukureportela umuntu ngoba sasazi ukuthi into esenzayo vele wrong yabo sasibone ngathi vele kufanele bakwenze lokuthina ngoba senza into eyicala yabo amaphoyisa nawo ayathenga noma athatha mahala ngoba sebenzisa ukugula amaphoyisa amanye ayethenga amanye ayesebenzisa ukugunya bokuthi amaphoyisa yabo kwakudependa nanokuthi uma usafika kufani nokuhamba kwesikhathi usunale yanto yamanye amantombazana ukuthi hayi baba sayitsheni ngeke hayi phela ngiyadayisa mina la ngiyasebenza nami ngisebenzela izingane zami yabo so mawusafika unaka ukuxhaphazeka nokwenzeka noma kanjani izinto but ukuhamba kwesikhathi nawe ugcina ukwazi ukuyimela any incident yamaphoyisa eyake yenzeka mhlambe kwathathwa abantu and stuff ayikho eyenzeka kumina ngaphandle kwaleyo ukuthi ngisafeel ipain namhlanje ukuthi amaphoyisa atheme ngabe ngimemeza ngine problem efika kumina ezongisiza ase ethi angikhokhela u50 rand lo muntu ase yahamba wona esebenza ayothola enkulu imali yabo kumuntu ayomkhokhisa enkulu imali yabo so iyona into eyangiphatha kabuhlungu ukuthi hawu
abantu ekufanele ngabe ngibona abasilwelayo basivikele kodwa ibona abantu abasidayisayo yabo. Njalo. Yeah.